Guys, mina ngiyintombazanyana nje efika izolo la ey'nkundleni zokuxhumana angazani nalutho Nkosi yami. So, aningichazeleni ubani lo? Ubani lona? Udume ngani? Ithini indaba yakhe? Ngoba ngike ngambona kwenye yamavidiyo ethukanisa laphaya exhwathisa inhlambi eqhathukayo, ethi ukuwelile, embiza ngaphansi kwey'keti ey'kanina. Ngase ngiyayibuza nje ukuthi hawu, umnsizwa yiboni lobu. Shuthi uma esemthukile-ke umawelewele uyay'bona uyay'bona eseyinsizwa enkulu. Eseyinsizwa nje impela iyisibhakabhaka sensizwa enkulu ngomuntu wesifazane, ngokuthuka umuntu wesifazane. Shuthi bese ey'bona ukuthi hayi mina ngiyinsizwa ngempela. Kodwa guys angikho lapho, mina ngithi cela ningichazeleni ngaye, ubani, udume ngani, sithini isitori sakhe, ithini nje indaba yakhe. Sengenzela ukuthi noma kwenzeka ngiy'thola ngithi ngiyadlala, ngingadlaleli ngasey'tsheni ey'fayo. Nami ngizokwazi ukuthi ngimhloniphe phela ngoba phela kusho ukuthi uyahlonishwa-ke, ngimhloniphe nami ngimnikeze indawo yakhe. Ngichazeleni guys, wozani. Wozani nje sizohleba ningichazele ngayo ukuthi ubani, udume ngani, ithini indaba yakhe. Angisho ukuthi bese niyamthega ngoba nina ninjalo. Angisho ukuthi bese niyamthega. Nina wozani nizoxwayisa mina ukuthi ningitshele ukuthi ithini indaba yakhe ukuze nami ngizosaba ngingeze usondela phela eduze kwayo ngoba phela ngiyambona ukuthi hayi uyaxhwathisa. Uyayisho yona inhlamba umaster wenhlamba uyaxhwathisa ngempela. Guys ngichazeleni ngayo, wozani sohleba ngihlebeleni, salani seningitshela phela. Njengoba ngifika izolo nje mina angimazisisi kahle. Indaba yakhe nje angiyazi. Ubani kanti ngempela lona?